Philani wafika nentombazane ngikhona endlini walala nayo Ukhona wangihlisa wathi alilale phasi ukhona akushile sisangakwa angazange akuveze akakuvezanga konke ukuthi kwenzakalani awuphilani ukuze ngikhambe ngingenelele lapho dadewethu ngizokungenelela nje lapho cha usisi kakushoyo kuyiqiniso noma phela wakudlekile futhi ngazama ngahlala phansi ngaxoxa naye sayilungisa leyo nto kwayinto endlulayo futhi kusobathi kahle kahle akudlulanga ngixoxana ngixoxa ukuthi khona umuntu wesifazane ogumule idilo eziphambi kwakhe embhedeni alala kuwona sazama ukuxoxa ngalokho amaphutha ayenzeka iphutha lelo hayi amaphutha ube umuntu obengishaya ngoba nangalelo la ngifika nalonto ekushaya qufu wangishaya wathi angehle ngenkani kwabe kuwukuthi-ke akukho la ngizaya khona kunyanzelekile ukuthi ngimamele umsindo wami ndivume ndilale phasi balale embhedeni intombazane hayi umana Phinde ngikwamukele ngikubingelele embukeli weBlack Life TV kwisiqephu sesithi isongeso with myself uMlangeni uMagasela anami ndoda nahamba no Kingstar ngokalulu kangani zakwethu sithemba ukuthi abantu baphilile sibonge isupport nothando qhubekani ngeni subscribe and like and comment nayo nomndeni okhulu usuku nosuku amalohlelo ke libiza ukuthi iso ngeso njengoba seshila umuntu kaMagasela sisonke ke la sodinga indaba enjalo Gaselo mfethu ngikahle bra wami nakhamba kahle ngabuzwile hayi ngabe ngizile ngoba usubuyile nje kwi-flu oh yeah man Leopard photo prep phela bhuti wami njani sekola wemfoyo ubani siyaphila phila nwadlamini lokho mina bhuti wami siba likhulu uma sifika abayisola belo kunjani ibindi inkosi ayiqede hawu ubone ukuthi kufakwe ibuwashi ukuthi hayi bathi future bright future bright why you la cha bhuti wami nawe sisicha ngibingelele ngibonge nethobe engitholayo sure cha into engilethele lana inkinga mfowethu inkinga yami enginayo ngizohlala nje odabeni ngqo sure inkinga enginayo la kunosisi usisi bengizwana naye kahle kahle besikipitini okay sikipitini nosisi yebo kunjalo sikipitini nosisi sibambisane kahle othandweni siyabambisana bedinga support uyayithola nami ngokunjalo siyasizana lapho nalapho kumele inkinga nami ngiyamsiza so usisi noma bengihamba ngibone ehlukumezeka yabo kodwa noma ngeyona inhloso yami kodwa bekwenzeka khona usisi kahle kahle ngoba besithandana naye usisi wasemzimkhulu uhlala nami so kuba bazi ukuthi uhlala nami so manje into engizama usisi kahle kahle ngoba sithandana naye ngishaya ingozi engiqobantwala kahle ngishaya ingozi engiqobantwala usisi noma bengihlukumeza lapho nalapho kodwa besibeswalungisa amaphutha ethu beswalungisa amaphutha ethu ngoba uyazi nawe othandweni mesiba namaphutha siyahlala phansi silungise lapha nalapha kulunge futhi kodwa usisi mesilungisa amaphutha beswalungisa nje amaphutha kube right siqhubeke sithandana nosisi ingabikho inkinga nje entshengisayo khumbuleke usisi lona ke ayikho into angayazi ngami wazi yonke into wazi ini ngibeka kuphi ungihlala la ekhaya yonke into uyazi so usisi bengisemalungiselweni ukuthi ngihambe ngiyovela ekhaya ngoba bengazi ukuthi uhlala nami bengisemalungiselweni ukuthi ngihambe ngiyovela kunemali bengiyisave imali besifike ku-50,000 so usisi wathi mhlawumbe kwaphela isonto usisi engabuyi endlini ngicela ukuthi hayibo kwenzakalani nangu usisi ngiyamthinta encingweni hayi cha usisi angatholakala encingweni hayi cha kulungileke hayi othi ngiphuthume endlini ngiyobheka ukuthi yonke into isami ngomumo yini yonke into right yini cha ngibheke lapho khona bengifihla khona nathi imali phela le bengimele ngihambise kuba uthi cha ngoba uthi sesihambile angihambe ngiyothatha la ngiyobheka ukuthi yonke into isahlezi kahle ngoba phela ayikho into bengazi ngami hayi ngithi ngiyafika hayi khulutho hayi 50,000 isikoni ingozi engishaye yona nje angikholwa ukuthi ngawo umuntu wangaphandle akekho umuntu wangaphandle abasongelela bangazi abantu endaweni ayekho umuntu wasongele kuleli ekhaya so umuntu engizosho ukuthi uyena nje uyena usisi sibambisene naye kodwa yonke engithusayo why eyenzile leyo yo ufuna uthola isizathu ngoba yona inkinga uwenza yonke into phambi kwakho ngamfihleli lo ayikho into bengayazi ngami but Gasela kukhona lento lokho ephinde njalo mfowethu la ngathi noma mhlawumbe uyayizwa ukuthi ngimhlukumeza nami ngithusa
Mawucabanga lento le ukuthi yebo bengumhlukumezi, it's the right thing to do. Akuyona into right but ngifuna uqamba manje into right Ngizonke levumalula ngathi yebo. Like it's a normal thing. It's a norm. Noma ngeyona no yeah kunjalo kodwa manje inkinga bengifuna ukuveza konke lokho. Ikupho njalo ukuthi kona akukho normal but bengifuna ukuveza yonke into kahle kahle esinye sezizathu esingenza ukuthi mhlawumbe kube uyena owenza leyo nto ingoba mhlawumbe ngeke ngamhlukumeza othandweni besinalo naye. Angaze mengezwakala. So i-communication yakho naye ibihamba ifike kwi-level la ukwazi khona ukumbona amayelimele ukwazi ukuxoxa naye until azalapheka noma ubu-assume ukuthi use-right because most of ama-mates thina omagasela ayikho into esigodi uxolisa kuyona ngaphandle kwe-sex. Makwalala nomuntu ijeli sexolile kanti kukhona isilonda ngaphakathi. Ukwenza kanjani to make sure ukuthi into eniyibanga naye ngempela iphelile? Khona bekufika lapho noma u-assume wena. Assume bhuti wami ukuthi hayi cha sekuphelile nokuthi kusisi ugood ekutheni wenza yonke into ihamba kahle kanti futhi ayihambi kahle ngoba bengasiyuma ukuthi hayi usisi right senza yonke into siphume out yonke into nje kube grand hayi mesibuye endlini futhi kube right. Mhlawumbe before Magasela ungena ubuze ngifuna ukuthola leyo ukuthi lesikhathi decide ukuthi ngifuna ukukipita nobabili. Akwenzeki uma bekipita abantu Magasela kuba ukuthi bobabili bavumelana ngendlela right. Hayi akwenzeki. Omunye sokuthi compromise inganayo udinga indlu kulo noma udinga umuntu ozoba seduze wakho kumvikela sesigaba mhlawumbe let's say usisi wasemzini mkhulu ubhuti waKZN useKZN usisakana ndawo so ubona ubhuti agcina sebenzisa uthando bahlala endawonye like bayavumelana kanti inkinga ukuthi usisakana indawo kuhlala sharp. Naningene kanjani le agreement yokukipita? Hayi cha ungenela lapho bhuti wami usisi behlala nodade wami beqashile. Alright. Besizodade wami benezingane so nendawo yokuhlala isimo sokuhlala nje besingekho kahle noma nami ngithiwa ngizombheka kunezo inkulumo odade wabakhuluma yonke le ngasithi cha no ngoba uhlala la nosisi bakho nespace asikho right bengicela ngoba mina ngingedwa lapha bengicela ukuthi cha if ungenankinga ungeza ngala ngiyathemba nosisi bakho bazokujabulela ukuthi cha hayi asisicefe sesisukele eduze kwesikole bengibona cha ngase ngisicefe ke manje ngoba phela njalo ngiyafika ngimfuna njalo ngiyafika ngimfuna ngase sichasiswa wami ngoba ngiyakuthanda ngase ngimgcina kumina ngimgcina kumina. Sensana nesikhathi singana nosisi uphelile u3 years nihlala ndawonye sihlala ndawonye nje mhlambe ngathini unyaka mhlambe no6 months yes unyaka no6 months sihlala ndawonye sibambisene. So umceleni manje uphele u3 weeks ngingasamboni ngimthola seyincingweni yonke angithola akathola ndawo akathola ndawo. Odade wabo ke bathi nje umuntu avulabuyela emakhaya because ngeke ngaya lapha nabo sisi bangineze nyathi so bathi ngasibuza kanjani umuntu obohlala naye yabo ngoba naleyo nto leyo so emakhaya ukwazi angazi ngazi semzini mkhulu angazi ukuthi ngiphi nendawo ngoba imzini mkhulu inkulu naye angazi ke nemzini mkhulu. Yo hayi ngicabanga ukuthi nje mina sichaka sidinga usisi ukuze sithole ukuthi kwenzakalani kahle ngoba yabona nathi masingalo sibamba side nelilodwa socela losigidagide toneyo nokuthi sofakaziswa kuthiwa kubone nawe into ongakazi uyibona sefanele ukuthi kunjalo ukubona ukuthi ethandweni nahlukumeza asiyazi leyo sazi abantu bayaxabana balungisa izinto ukuhlukumeza enye into labo phisa lelo gama malikhishwa umuntu ngqo ethi siyahlukumezana futhi alikhipha ulibona ukuthi nje it's a normal thing akunalutho. Asikujaji kodwa bhuti wami ngezwa wala siswami ngezwa asambe ngaza usobheka ukuthi siyamthola nisiza ukuthi yena ngokuphawula kwakhe uthini thina okwethu ukuthi umuntu mayifika la zobe kudaba simlande lo noma athi yena sehlulekile ukumthola thina siyamthola nje sure asikulande ke sibo. Kuthiwa indaba ayihlangani kodwa abantu bayahlangana. Thina kwa Black Life Traditional Pharmacy sithi amanzi lapho akama khona ayophinda ame futhi ukuze ubuyise isithando sakho. Luqale phansi uthando lushisa amalanga. Faki order namhlanje uthole isikhafulo sokubuyisa umuntu wakho. Isithando seminyaka esikade saduka noma ngabe udokizolo. Ukuze ufake order shayela u062 219 7748. Thina umsebenzi wethu ukudilivela wena mawufake order makumba mano umhlaba akukhathaliseki noma ukuphi. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika.
nini abaqeshana kamenzi aphuza umlaza ngameva ninake bendlondle nophaphe kande ehlala nasezantsi kwesifundazwe sonke sikaMthaniya nangaphandle-ke kwezwe laseNingizimu Afrika nase-Europe imbala siyabengelela le Black Life TV niyazi-ke ngodumo luka-500 subscribers izwa loo nto kuyacaca ukuthi ngempela kuyasetshenzwa ayikho into ezokwenza ikhaba lami King Sichaka kwaloku kamnotha lo Mama Nomlangeni Makasela. Andawethu. Yeah, Faith, amnotha lo. Ayikho into ezokwenziwa ngihamba ngiyathi Awusoze futhi ngeke uphinde uhambe wedwa manje. Ningixolele bafethu. Ngizole ngikhona nje. Anyways, asingasimotsha isikhathi mfethu. Ngicela ukubingelela usisi ngoba ngazi ngihlangane naye. Sabona sisi njani? Njani? Yebo, siyakwamukela ku Black Life TV. Mhlawumbe uma ngazisho ukuthi uba wakabani? Igama lami uMazandi osuka eMzimkhulu. Yeah, uNomazazi. Mazandi. Oh, sama. Sibhalelwe la ubhuti lo seceleni kwethu, angazi noma uyamazini. Anga kuthiwa yini lento le? Claim umuntu. Uqambe lamanga. Uyamazi ubhuti? Ubhuti ngiyamazi sihlangane la eThekwini. Ngizofuna amatoko sathandana nobhuti kwamnandi. Ufika kwami ngifikele kusisi wami. Ngifikela kusisi wami ngazohlangana naye ubhuti. So kwawukuthi-ke njengasithandana phela ngiyazi ukuthi mani kade ngithandana kufuneka ligcineni ndawonye. Ngoba usisi wami ube umuntu obeneroom eliyi-1. Kwanyanzeleka ukuthi ngimuve ngiyohlala naye. umshado womkhumyathi. Fraud. Ebhuti nangosisi usekhona la mhlawumbe singageqa amakhulu athi nake kezwe ngathi umbizeleli Yini enze sisibizela. ukade ukhala ukuthi kade wamgcina uyamfuna ucingo na umtholi sibona i-fresh na. Cha ngiyabonga ukuthi sengimtholile cha ngibonge ithuba. Ngibingelele nakuyena usisi. Noma kade ngamgcina nje cha kuyintokozo uphinde futhi ngimbone. Noma ke inhliziyo lengaseyikho kahle hle ngenxa yento. Angeke ngithi ngiyamsola kuyona ngenxa into wayenza. Wayenza kuneshow futhi wayenza. Cha siswami Mazani. Bekukuhle impela sithandana yonke into right. Ngiyazi besiba nazo inkinga lapho nalapho kodwa behlala phansi ilungisi. Ngize ngibhale lana ku Black Life izizathu kahle kahle nje esiqondile. Uyazi na ukuthi bekumele ngihambe ngiyovela ekhaya eMzimkhulu. Bekukhona amasente bekade ngiwabeka endlini. Kodwa ke kwathi ukuhamba kwesikhathi ngabona amasente sengasekho nawo futhi awusekho usukhala amaphepha. Isona sizathu kahle kahle nje senze ukuthi nawo ube lana nami ngibe lana. Iyona inkinga yami nje nginawo le ukuthi amasente angiyovela ngawe ekhaya awasekho nawo futhi awusekho. Ngiyakuzama nasey'ncingweni awutholakali ngiyakubuza odadewenu nabo bangenzeka ngenyathi ethuli bathi waye emakhaya nasemakhaya ngazi ukuthi eMzimkhulu kimi nomzimkhulu ngazi ukuthi uphumphekeni ethi ngifuna kini awutholakali ndawo. Ngiyabonga ukuthi Black Life sokulethile la ngikwazi ukukhuluma nawe futhi. Kambe bhuti uthe amasenti u50k? 50,000 kosebenza. Uzohamba uyovela kubo esekhaya eMzimkhulu. kubo. Wayithathela yena. Wayithathela. Uzokusho kugcona umlomo. Wayesazi vele yena ukuthi Uyazi into ebehlala hle sikhuluma uyazi kahle. Why is that? Ngiyangimangaza uPhilani wakushoyo ukuthi imali yathathwa umini. Ukhona uPhilani angakuvisi okwenzeka. Imali azange ngaze ngayithatha mina cause yena ube nabangani abaningi. Enabangani abaningi ukuhamba kwami ngiyekhaya akakuvezanga ukuthi uPhilani wafika nentombazana. Ngikhona endlini walala nayo. Ukhona wanihlisa wathandlala phasi. Ukhona akushile sisanga angazange akuveze. Akakuvezanga konke ukuthi kwenzakalani. Awuphilani Ukuze ngikhambe. Ngingenelele lapho dadewethu ngizogenelela nje lapho. Cha usisi kakushoyo kuyiqiniso noma phela wakudlekile futhi ngazama ngahlala phansi ngaxoxa naye sayilungisa leyo nto kwayinto endlulayo futhi kusobathi kahle kahle akudlulanga nixoxana ngixoxa ukuthi khona umuntu wesifazane ogumulide loziphambi kwakhe embhedeni alala kuona. sazama ukuxoxa ngalokho amaphutha ayenzeka. Iphutha lelo? Hayi amaphutha. Ube umuntu obenishaya
ngoba nangalelo langa efika nalo Ekushaya qufu. wangishaya wathi angehle ngenkani kwabe kuwukuthi-ke akukho la ngizaya khona kunyanzelekile ukuthi ngimamele umsindo wabo ndivume ndilale phasi balale embhedeni nentombazane. Oh, hayi. Siwanza mana-ke sisi, Mazana. Le nto mayenzeka, kwakungokokuqala ekushaya. Hhayi, futhi wayengaqadi. Yini ebikuyenza ukuthi esekho msimpawu zokukushaya kodwa ungabuyeli kosisi bakho ukuthi ubuhlala nosisi? Into eyadala ngisaba ukuphindela kubosisi bami ngoba yena uPhilani wayesengimoshele kubosisi bami ngoba bendithi uma ngivakashile kubosisi bami afika ngilande ngenkani kwakubona afune ngiphinde kuyena endlini. Kwawukuthi-ke angikwazi nokuphinde nje ekhaya ngoba ekhaya ngangaphumanga kahle. Ekhaya bebefuna alobole ngoba bese siside isikhathi ngihleli naye. Kwawukuthi-ke ngoku kunyanzeleka ukuthi ngize ngigcine sengitshontsha le mali kube yinto engizafika ndiyiphethe ekhaya ngasho manje ngathi ufike wathi awuyazi nje indaba uthe okwaziyo kokulala kwentombazane kodwa kwemali bangakwazi. Inkinga kaPhilani bese esemoshe kakhulu ngoba wayesefonile watsho nelanga losuku azakuhamba ngalo. Kwawukuthi-ke ngoku angisakhona ukufika ekhaya nami ngingaphethe lutho. Usushayiwe futhi usuhlala 5 years. Ngapha 5 years. ekhaya futhi angiphethe nto kanti kade ndakuhamba ngashiya nengane ekhaya. Cabanga. Unesikhathi esingakanani Mazandi enhliziyweni yakho umbekelela uPhilani? Because ngifuna ukuthola le nto ukuthi abantu kuyenzeka amagasela end up endlini bebulalana. True. Kanti uthola ukuthi into kade yaqala yenzeka between nina nababili. Ngebusho ukuthi kade aqala ukushaya wena enhliziyweni yakho ngaphakathi singakanani isikhathi umcabangela something ngakwazi ucabanga into ebad more than lokho kwemali? Kuningi futhi ngimcabangela because uwumuntu ofika angishaye then abese uyalala. Sekukaningi nje ngimcabangela ngoba ngelinye ilanga kwaze kwathi nje elele wayebeke ibhodlela lebhiya phasi. Kwawukuthi ngiyacabanga ukuthatha le bhodlela lebhiya ngimshaye ngalo la ekhanda then bese ngibaleka angazi ukuthi ndiye ngalaphi. Phila Futhi nasi isitori mfethu, wena ngesikhathi ufika la sisesakutshela no asekuhleba ukuthi ubuke ku-proud ukuthi wena uyahlukumeza. And now iyavela le nto ukuthi vele bese kuyinsakavo kwalo mcelo wesidwaba indaba ukuthi wena umhlukumeza lo sisi. Sengifuna ukuthola emntwini omthandayo ofuna ukumlobola osumlekelela imali yokumlobola. Kuza kanjani ekufikeni umuntu wesifazane endlini umehlisa ngenduku embhedeni umlalise phansi? Kanti yini lebuzoyilobola? Into obuzoyilobola uyithenga izoba yi-punching bag for the rest of Impilo yakhe. cha akukho njalo. Kunjani? Kwenzeka kanjani? Kwakudlekile. Ngiqale nje lapho kwakudlekile. Njalo umusha wasukudlile. Akazi imithindi ngisobha nangi nawo ufakazi. Usho ukuthi njalo umuhaleli kumshaya uyahamba uyophuza khona uzosuka kudlekile. Hayi ngoba ngisweni ngimhaleli kumshaya. Kuyenzeka namsweni inhloso yami into eyenzakalayo. Basuke bengekho abafana yini la uphuza khona. Siyakwazi ukulungisa nayo. Asilungisi lutho ngokushaya. La usukuphuza khona basuke bengekho abanyolovu. Bakhona lo. Manje usunqenani ukuthi vele Yini ushaye. lokuthola bakho ungathi shaya bona? Yazi. Yini ukuthi shaya umuntu wesifazane? So ngifuna ukuyithola kule angle yokuthi uma umuntu umthanda nithandana kukhona into ekwenza umenze kabi. Ukuprotect uthando lwakho nawe uyayiyeka lento. Yini engafika ngakona ekutheni ngiyeke utshwala ukuze agcine ke isithandwa sami ugcine kumuntu engimthandayo ngithi ngifuna ukumlobola. Wayeqhubeka uyophuza ubuye umshaya bese uthi utshwala. Siyalungisa uphinde uqhubeka futhi cha usisi wangithola ngiphuza. Sathola ngiphuza. Uyazi usisi mina ngiyaphuza. Uyabashaya futhi amantombazane usudayo. Bekwenzeka nje. Hayi ex yakho muyishaya. Cha nakona bekufike lapho kodwa ke yonke kanjalo. Usisi usebe nehaba Kakhulu. Usebe nehaba kakhulu. Cha ikupha qamba kubona manga. Anjalo. Iliphi ihaba lapho? Liyalenza njengamanje ukuthi bengimshaya
njalo ayikho leyo nto. Mhlawumbe isandla mhlawumbe ngamsambeka kabili neniphiki kabili lapho ngimbeka isandla. Oh, wamshaya physical kabili wasum-abuser emotionally kanye. Yebo kunja kabili ngasho. Emotional kanye. Yes, emotional. Lesikhathi ulala nentombi ekhona. Inkinga. Uyamthanda kodwa usisi? Ngiyamthanda nabo. Wawumthanda? Ayikho into ovela kuphi? Angiyiboni nje ukuthi ayovela. Uyazi nathi ngibeka imali uyazi ngibeka imali. Yokuthi umshaye kakhulu. For sure uzomshaya uDayusi qoqala ngikhokhile kini. Cha bengeke kuzofika la bezoyilungisa eqondile. Wona sisimazane ngifuna ukuthola la. Isikhathi ubhuti ethi uzokulobola. Wavuma inhliziyo yakhe emhlophe noma usovunyiswa ukuthi lo sisibagani sezwani nabo nakini sekunento ukuthi wazi ukuthi uDeputty eThekwini uzama ukufika ihlathi. Wakwenzelani ukuvuma ukuthi uzolotsholwa? Wavuma ngoba uthando noma wasufuna kini ukubuyela kini bakuthembe again? Futhi into eyadala ukuthi ngivume ingoba ekhaya babendiyalile mangivuma ukuthi ngifike ngisebenze because ngangishiya abantwana. Kwawukuthi ngiyanzelekile ukuthi ngihlale kuphilani noma esengihlukumeza for abantwana. Bangakho abantwana bakho? Bathathu. Wena phila noma uzolobola usisi nabantwana bathatha ngithi yazi ungena inkinga. Wena nazi ingane? Ya cha ikhona umfana iyodwa. So menzo ba family of 4. Nekuzoba mnandi yazi. So now asikhuluma nge-issue yemali. Wayithatha imali sisi? Imali yona bhuti ndayithatha. It was a revenge. Ngoba ngifuna ukuziphindiselela Uthatha imali yami? Abengenza ngazo. Nawashaya ubuso bakhe. Ngayithatha imali. Manje kuthiwa phila usisi ubephuza mfowethu. Afike nendoda usembhedeni. Akucela ukuthi ulale phansi lana embhedeni buzovuma. Bengeke kwenze lokho. Ngeke kwadlamini kwenzeke lokho. Awusibekhulu kwenzile nje kuyena. Ngeke kwadlamini. Bengeke kwenzeke. Ngeke. So na into ecasulayo nekuphatha kabe enhlizweni wayicabanga ukuthi omunye umuntu akwenze ngaleyo ndlela nje. Cha noma ngazi kuyenzeka nekuyena. Angazi ngathini futhi. Ngiyazi na usuyahlukumeza into asohlukumezeka ngayo. Kodwa ngoba ngichazela siqala kwakuzike amanzi abhonjwa. Hayi ngoba kokuyinhloso yami ukuthi ngibenze into engayenza ukuthi ngibehlise empedeni. Konke khona ngiyakuvuma ngiphike. Wayenza kafuni wayimforce. Kwakudlekile. Sibalikhulu. Ngicela ungicorrect ungitshela ukuthi Magasela iqiniso lento noma iyiphutha. Yes. Ukhululeke. Imina ngikuvumela ukuthi ukhululeke. Yebo. Labantu abaphuzayo abakhona la eSouth Africa nje globally. Mucabanga wonke umuntu uthi mesedla imponjwana ashaya umuntu because I feel like uthi wena utshwalo benza ukuthi ube nesandla kumuntu wesifazane. Yebo ngisho kanjani impela. So usho ukuthi kwenzeka kanjalo kubo bonke abantu abaphuzayo? Hayi angiboni. Pho yini yabo sikhona i-underlying twine it's underlining issue ngakuwena. Khona into ekhona. Noma ngingeyona isokufundeza eqondile ukuthi khona umuntu wesifazane engingazwana naye. Bengimthembe inhliziyo yami yonke. Kodwa bengimthembe. Okay. Yes. So ekumthembeni kwami ngamnikeza impilo yami yonke into yami ngamnikeza. Kodwa ekugcineni ngafunda ukuthi unabanye abantu abaseceleni akathandana. Abuye futhi azolala la. Ngoba ngiyenzeleka ukuthi uhlukumeze mina ngoba nakuhlukunyezwe omunye umuntu. Noma ngekho kanjalo ke sisi akukho kanjalo. Wayengacabanga ukuthi wenza kanjalo wena sisi. Akukho kanjalo. Ngahlukumezeke nami ngendlela ngahlukumezanga. Angisho ukuthi kumele ngihlukumeze sisi. Mina ngiyakuthola sengiyamuzwa. Ngiyakukhulumela ke manje. Yamthethe ukulandekini wakuthatha kwasisi bazokukhipitisa ngoba enenkinga ngale ntombi yakhe ayishoyo ukuthi iyayimchithela nabantu. So usegada wena ngephutha lale ntombi yakhe. Usayibeke eduze nje ngephutha lale ntombi yakhe. Suthi angakwazanga ukwenza kule ntombi yakhe khathi imhlukumeza wabona kungcono kwenzekile to prove a point. Ngicela ukumkhulumela nami uSibalikhulu. Ake sizwe. uSibalikhulu wahetheka wanganaka lento yokubalekela ucwephesha wangahili. Waseba nothando wabona intombi enhle wayithanda.
waseyibekela ngisho imali yakhe esebenza kanzima yazi abo 50k ngoba efuna ube unkosikazi wakhe kanti akazi ukuthi kunesilonda sikuyena akekho aware because lento yenzeka internally psychologically yena akekho aware ukuthi usanempi amelene naye angakadluli kuyona uyaqamba usebona lo muntu esifazana amthanda ngale ndlela njengomunye ubhuti engizwana naye othe akathanda ukuthanda intombazane kakhulu kodwa ke silala isikhona sikho kulobhuti engizwana naye sikulosisi so kwase kuyenzeka kusiba likhulu enganakile itshela ukuthi uyamthanda ubhuti uyamsisi uyamnakekela ufuna ukumenza unkosikazi kanti kuzovuka le anti silwane angekho aware ngasi ikhona hele becasha ngesisupa satshwala ngiyamcorrect ukuthi akukona utshwala internal olimele kodwa ke angithi gasela makufika wona empilweni yami ngingade ngihlukumezekile 100 ufika ngikwamukele ngenxa ukuthi ngiyakubona ungaba isolution ezilondeni zami 100 so uma usiba likhulu efika uMazandi I think ufika kuyena njengomuntu ozomlapha entweni akade edlula kuzona and not ezimhlophe supposed to be like that kumele kube kanjalo Akufanele. angithi akumele udlule nesilonda udlula kanjani isilonda wani usiba likhulu if ube nesilonda bengafaka kadlula azaye kuMazandi ethatha uMazandi akekho aware akayazi leyo nto wakwezwa ngama-psychology wakwezwa nge-therapy uyayazi healing kodwa akekho aware ukuthi kuzom-affect akazi ukuthi kuzom-affect ebudlelwaneni akazi yabona engayokuhlukunyezwa yokuchithela uyizwa noma ungayala ngomuntu uyizwa ukuthi ngathi ungathola umuntu ozothandana nayo bese yakhaga kube right okay kanti cha isilwane sakho kanti sisekhona isilwane wenza iphutha uyadlula uya kumuntu uyafika lapha each and everything ayenza ubona ngathi urepeated the same history bese kuyatrigger kuba nama-triggers bese kuba nama-triggers athi bese ya-retaliate-ke la kanti akuyona indawo e-right so Mazandi tshela mina sisivala nangilo bhodi njengoba usuwumtshotsheleleke imali-ke uyasho ukuthi ubuphindisela nobhodi iyangicika leyo nto usawuyena umuntu osamdinga ngoba uthi bengasayithola ucingo bengasaxhumana inxhunyaniswa yithi nje namhlanje cha cha mna ngeke So right ekhaya. Sendi-right ekhaya akalandeli uya owafika naye ebusuku wanilalisa phasi hayi vele ngikusalunga ngokwami mina sibalikhulu ngithi ubonithi ngisasayidini lakho cha uyizwile kodwa ilokhuza ngempela inkinga la kahle lapho imali ngenze njani ngivule icala ukuthi ngasathola imali endlini ngihlala nomuntu naye avula icala ukuthi wahlukunyezwa washawa uvume la ku-TV elemali senze njani siyadlula nje siyadlula yini le kushawe le abuse le physical abuse mawulivula nawe nalivula icala ngiyalivula phela imavula ivulile 50-50 angisatholi imali because Imali nami ngisenzela kanzima, ngihlukumezekile ushayiwe naye mfethu uhlukunyeziwe isikhathi ngihleli nawe ukhokhela wena into zakho awu cha zezabiza kwezokubiza ukushaya 50,000 ukushaya khona nama-emotions phakathi wamlalisa phansi walala nomunye umuntu esifazane endlini Ngicabanga ukushaya kubiza malini asengaze kubiza 50,000 kubiza malini hambe enkantolo yobuza ukuthi assault ibiza malini futhi mumshayile umuntu waphindelelwa bekubuya icase eyodwa uthi wena uyashaywa uhlala isikhathi cha isifiso sami bengifisa ukuthi ngasibe sihlale phansi manje sihlale phansi sixoxisane sibonisane ngoba ngiyazi ngwenzile amaphutha nawo ufaka amaphutha engenzile ngiyafisa ngase ngabuye ngithole elinye ithuba silungise futhi kabusha siqale phansi sikhande umndeni futhi njengoba sasiplanile ngasekuqaleni hayi akukho esizaphinde sikulungise because nawe ungilimazile nami ngabuyisela i-revenge book so nje 50-50 okwakho nje ukuthi uqhubeke nosisi lo ungixhomela ngaye nami the-right la ngikhona hayi noma kubuhlungu kodwa-ke uthando oluphoqwayo luzwa ney'nkinga kulungile noma ngingahlali kahle enhliziyweni kodwa ngisafisa namanje futhi ngizohlezi ngifisa angiboni ngiyokwazi ukuthola umuntu njengawe ngiyafisa mhla uthola indawo enhliziyweni yakho ungixolele siqale phansi silungise umndeni wakho yabona sometimes amagama amnandi ake nasebenzisa isikhathi si-right ngabe izinto ey'nje azenze ngaba sifiki la ngabo uthi namagama agrand kanjani ngabe wasebenzise that time ngabe mnandi kasahambe mfowethu hayi njengoba usuyizwele nami angiboni ukuthi khona okunye okusalayo okubalulekile ngimile ngochwepheshe badingakala ikakhulukazi wena bhuti ngoba ubuyisebenzisa namandla kuma-relationship njengoba ukwenzile nakomunye olandelayo njengoba esekutshotshela imali usisi uyintshontshile kodwa ngoba yisesangenhloso kodwa wathi mayiphindiselele so nomunye olandelayo uzosaba ukuthi uzokutshotshela imali abozole bukhulu ama-traumas akho so you might as well just uvumela inhliziyo uhambe ubona uchwepheshe emva kwalokho ungicathi sicedile cha
Please make sure you do subscribe, like, share, and comment. See you in the next episode.